Umbuzo ke olandelayo ake usichazele ngezinselelo ezinkulu enibhekene nazo embonini yamatekisi kusukela eminyakeni eminingi edlule kuze kube manje. Kanti ke futhi iziphi izinguquko enizibonile kule mboni futhi iziphi izinselelo ezisekhona enidinga ukuthi zilungiswe ukuze imboni iqhubeke nokukhula nokusiza futhi umphakathi kangcono? No, imboni yamatekisi iwumgogodla we-economy yalelizwe ngoba abantu abangaphezulu kwa-80 to 88% of the population, if I'm not mistaken, anginaso istats esiqondile kahle, kodwa ngiyazi ukuthi 88% of the working class ihamba ngabantu ngamatekisi. Something between 65 and 68% of the population yonke ihamba ngamatekisi. So ke umgogodlo omkhulu nje we-economy odinga ukuthi usupport. Into ke esihluphayo thina semboni yamatekisi kakhulukazi kule level engihleli kuyo ukubona i-lack of support from government. Uhulumeni akayisupport imboni yamatekisi ngendlela efanele. Akekho umuntu ongaba 88% career of yabantu abayemsebenzini, abe 68% of the population kuthiwe lo muntu akakho subsidized. Futhi i-subsidy eSouth Africa i-design ngokuthi subsidize umgibeli, ayi-subsidize umnikazi webusiness. Ngoba emabhasini kubalwa abantu kufuneka mhlambe ibhasi lakho lilayishe minimum of 45 people going that side, going one way, and then also another 45 selibuya. Uma ngabe lingabalayisha abantu abawu-90 or 100 i-return trip lo trip ya cancel. So ke kusho ukuthi kahle kahle subsidy based ukuthi bangakanani abantu abalayishayo. Ngakho ke subsidy siza ukuthi ama-fares angakhuphuki njalo, futhi angakhuphuki kakhulu abantu bagcina bengasakwazi uku-afford. Ngakho ke kuyasihlukumeza nje siyimboni yamatekisi yokuthi uhulumeni angafuni ukusubsidize amatekisi. Le nto yakhulunywa ya-resolve kwinkonfa eyiningi zikakhongolose ya-adoptwa yazangena nahulumeni. Ngo-2021 uMbalula wayememezela ngesikhathi uMinister we-Transport. Kwa namhlanje 2026 alikho itaxi elilodwa elisubsidize eSouth Africa. Uyakhuphuka upetrol, ziyakhuphuka zonke izinto, and kufuneka mabe izinto ekhuphuka bese ke zithelwa pay kwabantu. Labo bantu abangasebenzi, abasebenza abahola kancane, kuningi nje emboni yamatekisi okungakalungi. Ngoba nazi imoto kufuneka ngabe ziyasubsidize, zize ngeprice ethile, kufanele bese wahlala phansi no Toyota, no Mercedes, no VW, no Nissan. Leyo process drive wena ugovernment, especially the Department of Trade and Industry, ehambe phambili no transport, kuhlalwe phansi imoto ihlale affordable kakhulukazi le ethutha abantu abayemsebenzini le emboni. Siyayibona nje ezinye zokungcebeleka nani, kodwa lezi imoto lezi nje eziqondene nalo msebenzi ufuna ngabe ziyasubsidizwa sekwaxoxwa nama-factory, ama-OEMs, ama-original equipment manufacturers. Manje kodwa-ke kuningi ke sikubukayo okungenzekile, and asazi ukuthi ngoba lapha kuhulumeni kusukela kumuntu oshanelayo eParliament kuze kuyophuma kumongameli wezwe uqobo, akekho umuntu ongazaligibela itekisi. Akekho, ngabe qanjwa manga. So umuntu oshanela phansi eParliament kuphuma phezulu kumongameli wezwe, akekho umuntu ongaligibela itekisi. Kungani bengayifuni into ebathathe ababeka la bekhona? Kungani nje? Balokhu bencoma ukuthi hayi lento inodlame, lento ayikhokhi intela. Kodwa akekho umuntu wetekisi ongenayo i-tax clearance, ngoba isitifiketi awusitholi unganayo i-tax clearance. Akekho umuntu wetekisi ongakhokha 15% VAT,
noma ngathi uthenga iphi imoto, uthenga ithaya, uthenga ipart, uyaservice wenzani, they pay all sorts of taxes kodwa kuthiwa abayikhokhi. And ngihlupheke lonto ngizwe kukhuluma belungu, the white community bekhuluma ukuthi hayi abantu batekisi intela abayikhokhi. Ngithi mhe kazi bazini labantu ngetekisi ngoba baligibeli abanalo abayona ngishi abana ngishi minority kulemboni abayingani kwasazi ke babuza ukuthi labantu banana ama tax clearance nama tax numbers ba register yini ngoba ngeke usithole certificate permit yok operate itekisi ungena i-tax number. You must have a tax number. So kuningi nje okusasele wena gatsheni okufuna ukuthi uhulumeni akulungise emboni yamatekisi ukuze ikwazi nayo ukuthi ikhule ikompete kahle njengamabhasi nezitimela namabhanoyi nakho konke, futhi ke iyakompete kumanje ingenayo subsidy. Do you imagine ke mangathiwa ke iya subsidize ukuthi ngaba njani? So ke ikhona kusihluphayo ke nje lokho embonini, kodwa ke ikhulile yona imboni ngoba namhlanje imonto eregistered singaphezulu kwa 300,000. Yeah, so ke kuyakhomba ukuthi ikhulile kakhulu and iyakhula futhi iyaphambili and ke busy ke manje ya diversify. Ifuneka kuya ku e-hailing and more and all sorts of other industries participate partnership nakhona. Umuntu angagcini nje netekisi kuphela nakuwela kufuneka ibenefit ingene. So there's so many other value chain akhona eduze kwa imboni kufuneka imboni ingene kuona. Ngiyabonga. Hey, siyabonga kakhulu bakuthembela njengoba usuchazile nje nangohulumeni izithuthe eziningi amatekisi alayisha bona abasebenzi bahulumeni bebheke ezikhungweni zikahulumeni ama departments ahlukahlukene. So bengibuka ke nala indaba yelokhuza yentela kodwa ke usungichazele ngayo njengoba bengibuka ukuthi uhulumeni uma eyibona i-tax industry okuyona futhi engxenye enkulu eletha umnotho wezwe, bengifuna ukubheka nje lonto leyo ukuthi mhlambe zikhona izinhlelo zokuqinisekisa ukuthi bonke abasebenza embonini yamatekisi nje bayahambisana nemithetho kaSARS. Kodwa ke sengiyitholile leyo nje sengizodlula ukubuza kwami nje umbuzo omncane enginawo, ngabe mangaki amatekisi akwacaba? Hayi asingangeni lapha siyeke leyo so bese ixoxa. Mhlawumbe ngaphandle kwamatekisi khona ni amabhano yakhona, khona ni itimela ikhona? No. Njengamanje amatekisi, amabhasi, yeah, construction companies, security, farming, those are 5 industries let's consider khona kakhulu. Yeah. Bakhona sebeqalela ekhangena kwi-mining kodwa ke abakakhuli kahle. Sabafisela ukuthi bakhule. Mina ke ngiyisaba i-mining akuyona into engaya kuyona kalula. Yeah. Kodwa ngeke sichithe ukuthi ngelinye ilanga makuvela ithuba oku-investor kwaPrasa nje bakuthiwa kufaneka ama-private investors and participation ukuthi nemboni izogcina mhlawumbe ihlala phansi noMinister Transport participate etimeleni. Ngoba kunento engihlale ngisho la mangihleli nekenga government. Uma ingaqala into ye-feeder service strong eSouth Africa asiyindawo. Ukuze itimela iphumelele kuzofuneka amatekisi aqala ukuba ama-feeder etimeleni ukuze uPrasa angacollapse. Uma ufuna SA yaphumelele kuzofuneka amatekisi aqala abama-feeder ema-airports in big numbers and large quantities. Kufuneka itimela iteshi zezitimela zibe feeder friendly and then ama-airport abe feeder friendly. Ngeke ngamitha no-chairperson we-AXA lo musha ngamthengisa le idea besethi kuzothi mase former stakeholders meeting sakhe ne-stakeholders engagement as-invite sizoyi-share le vision le ideas nayo ukuthi thina sibona ukuphumelela kwamabhanoyi
neyitimela kakhulukazi kulele kutheni le number yabantu esibaphethe abaflowe thubona ngoba mawuzibuza nje umbuzo simple kungani kunetekisi elisuke eThekwini leGoli every day kunebhanoyi futhi elisuke eThekwini leGoli bekhona itekisi elisuke eGoli leThekwini lisuke itekisi eGoli leCape Town suke eCape Town leGoli kodwa kube kunamabhanoyi akwenziwa ngani indlela yokuthi wonke lamatekisi anqamuke bese kufeedwa to the airport yabona kufeedwa kuma airports kukhushulwe inumber zama passengers ema airport kuthengwe more aeroplanes ibe more sustainable imboni yamabhanoyi ishipe ngoba muthatha all these millions ephethwa amatekisi per day abantu aba 15 between 15 to 23 million going one way and in the afternoon the same number going back. Take those people, put them eyitimeleni, thatha labo bantu bafake emabhanoyini bese create into beneficiation ukuthi how do these people with their support and their feeder service how do they benefit. Yabo umuntu weteksi ujwayele ukuthi njalo ntambama abala imali enza ke mechanism yokuthi mayefeeder kodwa le imali abeyithola every day izonqamuka ayithola digitalize public transport system ukuze ukwazi ukucalculate ama trip awalethile nabantu abalethile ntambama ngo12 ungena imali eaccountini yakhe ngoba with the technology leyo nto singayicalculate nje kalula yabona uma ngabe kuthiwa kuzokwenziwa weekly kube weekly makuthiwa kumonthly kube monthly kodwa wenza sure ukuthi imali abeyithola uyayithola yabo kodwa at the very same time you've sustained these bigger industries through ukuthi create ama feeder are strong and mawubheka nje emhlabeni wonke public transport is sustainable ne effective ne successful is because feeder service yakhona is effective. Yeah, lapha ethi feeder service ayikho effective ayikho nje ugovernment akana plan futhi mawuthi uhleli nje uyambuka ukuthi hayi madoda iphi plan la yokuthi senze njani to take public transport forward uyabona hayi plan ayikho so siyakufisa nje ukuthi ugovernment akacabanga futhi asondele embonini nokamanye nje ama sector economy uzoyithola ama answers ama solutions kulama challenges akhona. Ungathini kumuntu ofisa ukuthi abe netekisi ayifake la ku tax industry mhlambe nje umeluleka? Hey angeke ngimeluleke njengamanje kulesimo esikhona embonini ukuthi umuntu ngaba yona mbona ngathi uspend imali yakho ufuna uinvesta kuyo. Hayi akulula kajenti ngisho njalo ngoba lawa bakhona bayabheklisha ungabuza lenkampani ukuthiwa SA Taxi Finance they will tell you abantu aba afford ukukhokhela ama installments kahle so mawungathi umuntu aka share la ikhona noma aqala invest akulula ngabe lo muntu udlala ngayo kodwa mangalungisa lama challenges imbone nawo it's a lucrative business ngoba yayivele futhi lucrative kodwa kwamanje hayi ngeke ngimeluleke mina umuntu ukuthi ayeke ebuthisheni abantu baye kuba othisha amaphoyisa beyini thatha impatient zabo azoyihula ukuhlela lapha umuntu afika acwile ngoba njengamanje imbona amatekisi ayiselula isifuna laba amkantshi ubomvu nasebene fleet enkulu umbono wami angiba discourage ungasho ukuthi I'm being negative no I'm trying nje ukuthi ngikhuluma iqiniso ngoba mawu ule position engeke ngifuna ukukhuluma iqiniso nje noma thiwa liyababa akusho lutho.